Nina ngiyaphila sithando. Uma Mthembu ke mawungamazi, yilo sisi lo okuphanisa ngey'moto nangefenisha. MaMthembu, angiqale ngithi nje muhle umsebenzi owenzayo. Ngiyabonga kakhulu ngokuqala nga othi muhle umsebenzi engiwenzayo. Ya, ey'ntathelini. Hayi sisi, angifuni ukungasho, muhle, siyakukhuthaza, sicela ungayeki. We hope ukuthi one day ama-brand azobona ngenelele, kukhule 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 kuze kube international makwenzeka. Ah, namhlanje sizobungaza ini? Usuku lukaNcami, bathi iNcami's birthday namhlanje sikwaMax eMlazi. Nkosi yami, unenhliziyo enhle ntula. Yes, ngila kuningi engikwenzayo. Ngidele konke isikhathi sami. Cause abantu bebengilindele ukuthi nami ngikhona. So bekumele ukuthi ngizosupporta abantu abafana noNcami. Kufanele siba support. Yes. MaMthembu, uNovember it's a national awareness disability month. Abantu abaningi abakwazi lokhu and ngiyaqhubeka ngiyakukhuthaza la kwi-podcast ukuthi abafundiseke abantu ngezimo abantu abaphila ngaphansi kwazo. Omunye umuntu umbona efana noZandile kanti inkinga ikhona kodwa ngeke uyibone ngoba uphatheke kahle. Sithini emakhaya kulabantu abaphila nabantu nalama challenges? Bayabashaya, bayabahlukumeza, bayise emtholampilo ukuthola i-medication. Namhlanje usuku laNcami lusiprovela differently ukuthi kahle kahle labantu babantu. Ngicela ukhulume nabo emakhaya ukuthi sibenze njani abantu esiphila nabo emakhaya. Siyabafihla, siyabashaya, sibaphatha kanjani? Asibathande, asibanakekele, asiba-protect, asibavikele. Ngoba izwe linjena nje, asikhulume mhlambe kulinganisa mhlambe ngoNcami. Ncami uyabonakala ukuthi akusiyena umuntu ohlanyayo okhubazeke emqondweni. Ncami uyaphila, mhlambe wamoshwa into ayithatha, ayithola. Yabo, angazi watholani. Nowadays siphila ezweni la kuthengisa khona ama-drugs ubuthaphuthaphu. Okungenzeka ukuthi mhlambe khona into ayithatha ya-wrong wagcina esewuNcami. Kodwa uNcami uyambona noma umbona ukuthi no man, lo muntu uma ngingamnika imali ngithi akaye esitolo ayothenga, angathenga into eziklasi because it's not like uma ngabe ubona uNcami kufanele ugqoke ngazathi umuntu ongekho right. UNcami lento ayigqokayo iveza isithombe noma ikuvezela isithombe sokuthi ngokwakhe ukudlama osezingeni eliphezulu kuwukuthi uku-afforda angakwazi ukuthi ayothenga lezi zinto zokudlama ukuthi abe sezingeni lokudlama. So uma umbona esehlanganisile-ke wahlanganisa ama-hairstyle, kodwa uma ungamnikeza imali ukuthi akayokwenza i-hairstyle esaluni, ngeke ayenze lento uNcami ayifakile. Mina ngizothi abasupportwe bese siphinde si-understand ukuthi abanye baphazamisekile, abazenzanga, kunesimo behind esenza ukuthi umuntu azabe njalo. Bese futhi ikhona into eke ngayibona ngahlangana nayo eMaritzburg, ngike ngabanga umsindo mangibona ugogo, yabona bogogo laba sebebadala sebegobile ugogo, uhamba egobe kanje ugogo, intombazane ihamba nogogo bamusa la kubolekwa khona imali, kodwa iyamshiya i-distance end, ugogo ubukeka ngathi uhamba yedwa, hamba nentombazane ehamba imhafa. So ngizothi nalaba ababolekisa ngemali amalona, ngisho njalo, ayingeke akukhuze umkhuba wokuthi kubolekwe abantu abaphazamisekile, kuphinde futhi kubolekwe imali abantu abafana nogogo abangakayani, ngoba uma kubolekwa imali ugogo kusuke kufanele ayifikele. Laba abenza ibhizinisi abazi ukuthi ugogo usuke ehlukumezeke kanjani endleleni, abazi ukuthi ugogo usuke ethanda yini ukoboleka imali ayibolekayo. So ngizothi bathandeni, nibanakekele. Asikho la ngoba besingenazo izinto esizozenza, silana ngoba sibone ukubaluleka kokuthi uNcami azizwe ewumuntu. Namhlanje uNcami angazi ukuthi mebonga uNkulunkulu uzothini because it's a miracle, imisebenzi kaNkulunkulu. USathane uqalile wayitshela uqedile ngoNcami, wasethi uJehova lalelakhe, bekungakaqedi, uyabona? Can imagine sonke la sihlanganiswe uNcami. Ukhona abantu engibabone bebegibela amabhanoyi e-airport beze la uNcami. Ikutshelani lento wena? Ikutshela ukuthi umuntu akalahlwa, akulahlwa mbeleko ongakufela, isho njalo ingoma. Sengikhulume nabantu aba-over 15 today nje since ngifikile. Abawu-15 baba basibona bala eThekwini. Laba bala eThekwini ngobona waye bengekho la. Hayi phela balana eThekwini mhlambe bashawe ukushintshwa kwe-venue because bekushiwo okunye then kwashiwo okunye ngo-last minute. Ngizobakhulumela, I'm not sure ukuthi what is it. But ke umuntu omnyama udaleke kanjalo manje because nami ngike ngenza okuthize uthole ukuthi abafikanga abantu. So nowadays izinto ziya ngokuthi unowobani, unemali yini. UNcami akanayo imali, so ngeke sonke siphelele emcimbini kaNcami. Uma sitshele into eyodwa ukuthi uma abantu bengafiki emcimbini kaMamthembu enemali, kaNcami-ke kugcwele kaNcami, yabo, kaNcami kugcwele, baningi labantu, kodwa othi akamsupportanga uNcami asithathe ngokuthi ube-busy somewhere somehow, yabo, benamanye ama-commitment. Kodwa lobu obuningi obula buphelela, sibudinga obunye, abudingeki obunye, kugcwele la, kuyashisa, nawe uyasibonela. Kodwa ake siyikhuze lento yokungathandi ukusupportana sama-content, ngoba ungabe uyi-content creator, kungenzeka simbone ngendlela esimbona ngayo, kodwa uyi-content creator. Ake siwukhuze lo mkhuba wokuthi umuntu abe ne-event, simazi, simlandela, singamsupporti. Okay, so now ngizothi ngesikhathi samanje siphila emhlabeni onjena, umuntu wenza into ayithandayo, sekuba nama-group manje, sekunama-team. If une-event awubazi obani, wazi obani. So i-event yakho ngeke ihlale because awumazi usibani bani okuyena ongazi ukuthi usomaqhuzu mhlambe kulowo mkhakha, you understand? So asikwazi ukuthi wena uzoqina usupportiwe because nowadays izinto ziyaswisha e-South Africa, kuphilwa ngo-contacts. If you don't have contacts, into yakho ngeke ibe successful. Kudinga ukuthi udepende kuwena. Kodwa-ke kule nto kaNcami iyonke yonke yonke yonke, because uMamthembu waziwa ngeqiniso. Angeke ngikwazi ukubonga intatheli eze kumina yazongi-interviewa, angeke ngikwazi ukubonga uMax mina, ngeke ngikwazi ukubonga u-organizer womcimbi whosoever. Umuntu engifuna ukumbonga namhlanje emcimbini kaNcami, angibonga uNcami, uNcami ngiyambongela, but umuntu engimbongayo kunentombazane eyakwenza i-content ngoNcami, which means kahle kahle uNcami uye wasebenziswa ukuthi enze i-content. Intombazane beyibona ukuthi uNcami kufanele amveze. If le ntombazane lengane, ngiyazi igama layo, ngiyakhumbula ngesikhathi ngenza i-competition yamafenisha, uNcami ubekade engene leyo competition, ngebhadi akawinanga, kodwa leyo ntombazane, leyo ngane leyo, umhlaba wonke, mina as uMamthembu, umuntu engimshayela ihlombe, engimbongelayo, ngibuka sengathi the whole mcimbi owaloya muntu, uNkulunkulu azamenzele kahle lo mntwana ngokuveza uNcami public, because kuyona yonke lento uNcami akanayo ifoni one, abantu mhlawumbe abakwazi lokho, uNcami akanafoni, noma ngathekela ifoni uNcami uyalahla, kodwa kunomntwana owaveza uNcami public. Asikwazi ukubonga abanye abantu singayibonganga le ngane. UMamthembu uhlale efisa kube kanjalo. Mawina imoto awukwazi ukobonga abantu abakuvotelile ungambonganga umnikazi we-idea. Thank you so much. Mamthembu, thank you so much, sisi wami. Siyakuthanda kakhulu ku-TikTok. Phakamisa nje iqhupha lakho uthi phambili ngalo mzabalazo oqalile. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela nivotele amatshitshi-ke. So iy'mbali zesizwe zine-competition ezibanga imoto amatshitshi. Ngicabanga ukuthi-ke awakazi amatshitshi awine, uyabo, into enkulu, athole iy'tifiketi, enzelwe ama-event, kuphelele lapho, aphakelwe iplate, then sekuphelile. But lokhu kwemoto, if urizina umhlali wase-South Africa, uwumZulu ophelele, uyayazi into yamatshitshi ukuthi into enkulu. Ngiyocela ukuthi umhlaba wonke abazoyibona le video, kuwumcimbi kaNcami namhlanje, ngicela ukuthi beseke amatshitshi. Itshitshi elilodwa liyowina imoto, siyi-South Africa sobe senze okukhulu kakhulu.